uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabonga kakhulu ngale nkonzo yomkhuleko yomkhosi ethe yaba khona ka7 days. Izolo bekusuku lesithathu. Sisesukwini lesithathu ngithe mangilele ngabona abesifazana abawu3 begqokile ikete ezimnyama namashethi abovu. Ngalwa nabo bathi bazama ukulwa nami ngabanqoba bebobathathu. Ngithandaza ngithi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngithandaza ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngithe ngisathi ngiyovula umnyango ngithi ngifuna baphume la endlini ngoba bephezu kombhede. Uma ngiqeda ukubuya kovula umnyango angisababoni phezu kombhede. Hey, linamandla igama likaJesu Kristu uyinkosi, yangizwa. Ayi, ngiyabonga kakhulu ngalo mkhuleko. Inkosi ibusise kakhulu. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kubazalwane entabeni kaJehova kuyabonelela nabazalwane ekhaya leZwi. Bengithanda ukusho ukuthi bazalwane, asilaleleni, senzeni, sibekezele, silinde uthole usuku bese ubhala izono zakho. Ulinde usuku lwakho luzolufika. Uthembeke kulo. uNkulunkulu uyawenza umsebenzi. uNkulunkulu uyasithanda, uyasihawukela, unesihe, unesimusa, unothando nathi. Uyayisebenzisa inceku yakhe. Ake silaleleni, sifunde. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba unsibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonga umusa wakhe, ngibonga isihe sakhe, ngibonga uthando lakhe ngokuthi amsebenzise bese siyakhululeka. Baba unsibande, uNkulunkulu onawe, ngikhululekile. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe, ngiyambonga kakhulu, ngiyambonga. Ngithi uJesu Kristu inkosi kuze phakade naphakade, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama, ngiyabingelela kubazalwane bonke basekhaya leZwi nakubazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngibonge kakhulu baba nomama, izimfundiso zakho ziyangithobisa kakhulu, zenzile umehluko omkhulu empilweni yami. Bengizitshela ukuthi ngihamba ebukhanyeni kanti ngihamba ebumnyameni. Kwambuleka ngokungena ekhaya leZwi. Kuningi ebengingakwazi esengikwazi manje. Nokungena emkhosini bekungasiyona into ebilula empilweni yami, bekunzima, ngehluleka endleleni. Kodwa selokhu ngingena ekhaya leZwi, ngingena emkhosini, bengingaphazamiseki. Nakulokhu nje ngingena emkhosini, ngo-day 1 bengiphethwe umkhuhlane ngendlela yesimanga, kodwa nganquma ukuthi ngiyangena emkhosini. Ngicela ukumbonga uNkulunkulu ukuthi umkhuhlane ukuphele ngo-day 1, laphela usuku umkhuhlane ngingawuzwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Kuyangithobisa kakhulu baba konke okwenzeka empilweni yami. Kubuningi ubufakazi engingabuthula, kuningi okwenzekile empilweni yami selokhu ngingenile ekhaya leZwi. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uKristu uyinkosi baba. Baba, ngiyabingelela ubaba nomama egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngizobonga uNkulunkulu ngomusa angenzele wona. Sithe singena ku-day 1 baba womkhosi. Ekuseni nje wakhona sizoqala ngagula baba, ngezwa ngiphathwa yiso, kanti like langiphatha vele before. Langiphatha iso ligwaza, lwaphela usuku kumele uphakathi, lashintsha iso labomvu ngathi igazi. Ebusuku bakhona baba
lokho nje iso laqhubeka laba buhlungu. Ngase kuthi ebusuku mengaphosisi mhlawumbe bengabo-12 lapho ngavuka ngakuthatha umkhuleko lo baba ayesilokhunjele wona, ayesisendele wona egula. Ngaqale ngasho uRomans 10 lo ngoJanuwari, ngalandela ubaba esho lapho, ngakhuleka. Emva kwalokho ngalalela umkhuleko lo baba ayesenzele wona ngesikhathi egula. Ngase ngisho uRomans 10 lo awushoyo ubaba khona lapha emkhulekweni. Okay, ngaqeda lapho-ke ngase ngiyalala, ngabuyela empedeni. Mengifika empedeni kwangazi ukuthi nje bengibasela ubuhlungu, angibazi ubuhlungu baba obubungiphethe ngaleso sikhathi. Emva kobade ngikhuleka, kwangazi ukuthi nje ngesikhathi ngikhuleka bengiyenzela ukuthi kube buhlungu kakhulu, kanti uNkulunkulu ileso sikhathi bese ezongiphulukisa ngazo bese kubuhlungu bokugcina. Ngoba ngendlela obubuhlungu ngayo baba, ngize ngakhala ngilibambe iliso ngithi Nkosi, akukho engiwethembile, ngethembe wena. Bekhona amaphilisi ey'nhlungu, abekhona la endlini, ubukhona umuthi wamehlo, ubukhona la endlini wayesebenziswa ingane yami before. Kodwa ngathi nje Nkosi, angizokusebenzisa, kukhona impela kodwa angiwusebenzisi. Ngethembe wena Nkosi ukuthi wena uzongisindisa kuleliso. Libuhlungu baba, ligwaza ibhobo kuze kube buhlungu ngisho imithambo ehambisana nalo iso, ngizwe ikhanda linkenketha. Kodwa nje ngalokhu ngiwukhuleka lo mkhuleko ngithi uJesu Kristu inkosi, ngilihlikihliso ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithe kusenjalo ngabuza izwi inhlungu engathi baba bengathi ngiphuze iphilisi, ngazizwa zilokhu zehla kancane kancane. Kusukela lapho baba ngakusasa bese ngithi ngiyavuka ekuseni usuku lwesithathu, bese ngithi ngiyavuka amehla ami sengiyakhona ukubuka, ngoba bengakwazi ngisho ukubuka into ekhanyayo. Ngithi mengibuka into ekhanyayo kuvele kuhlabe kabuhlungu ehlweni. Kodwa kusukela lapho ngosuku lwesithathu baba ngiwuzwile umehluko. Kumanje baba ngiyaphila, angisezwa ngisho ubuhlungu obuncane osekusele nje, sekusele khona ukuthi kuklineke kuphela ukuba bomvu kweso, ngoba belibomvu engazuthi libomvu igazi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi udumo lonke lungolwakhe uJesu Kristu inkosi. Amen. Kristu uyinkosi baba. Ngizwa nje izwi elikhulumayo ukuthi nina abantu besifazane nidlisa amadoda, nifuna ukuthi nithandwe yiwo amadoda. Awasakwazi ngisho ukukhuza, asevele aphenduka abazinokwe nje emzini yabo amadoda. Sekuyini enisenza amadoda? Yazi yabuhlungu lento abesizoyaphi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama uNsibande igama likaJesu Kristu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyacela uNkulunkulu angixolele, angithethelele ngalobufakazi engikhane ngobuletha manje, kepha kuyangishisa ngaphakathi, akuvumi ukuthi ngithule. Baba, ngabhala izono, ngalinda usuku. Ivikini lokuvuma kwami izono baba, ngaphupha ngilele phansi ngivula amathanga baba, kwakuphuma iy'mpukane ezimnyama ezinkulu, kushunqa nentuthu ngaphansi. Ngathuka, ngavuka, ngazibheka, ngathola ukuthi akukho lokho. Kanti lelo viki lami lokuvuma izono, ngelanga engangivuma ngalo izono, i-discharge eyayinuka iwigqinsi iningi yanqamuka ngalelo langa lelo, angiphindanga ngaba nayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe baba Nsibande ngokuthi ngithole inkululeko after 21 years. Ngithi ngisindisiwe, ngihamba iy'nkonzo, ngithi bathi basiphi deliverance, besibeka izandla, kepha khani ngithola ukukhululeka manje. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Kusihlwa ngiyabingelela ubuholi ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.
umndeni wonke wakwaNsibande nabazalwane bonke ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyanibingelela nonke bangcwele. Ubufakazi nje obufishane obusheshayo engifuna ukubethula. Ngijwayele ukungabethula ubufakazi uma usuke kwenzeke kuba khona ukugula, ngikhuleka kugudluke. Kuthe ngizongena emkhosini nje lo esikuwona, ngaphathwa ikhanda lesimangaliso, la ngishaya ikhanda ngahluleka ukulibekezelela, ngathi hayi, ngase ngiyabona ukuthi hayi uSomandla la kukhona akukhulumayo, ngoba ngijwayele ukuvele ngikhuleke nje bese kubalula. Sengakujwayela ukuthi kusho ukuthi nje ngaze ngakuthatha ukuthi nje ngiye ngikhuleke kube ngcono nginganaki. Sengithi angikwethule ngoba ngithatha umkhuleko kaMphostoli, ngakhuleka wona, ngaqeda ngakhuleka amaRoma 10 verse 9. Ngithe nje ngiqeda kwathi nya kwasengathi akaze kube khona lutho. Hayi ngase ngiyabona ukuthi hayi inkosi yenze ngamabomu la ibifuna nginake ukuthi angimemeze ngisho ukuthi yenzani empilweni yomuntu ngamunye. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga kakhulu. Kuthi ake ngilungisele lapha insizwa umbomvu engiqeda ukuza ubufakazi bayo lapho ithi khona yona isisentabeni yendlu kaJehova. Cha, usesekhaya leZwi umbomvu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyazithoba nje kakhulu phambi kwakho naNkulunkulu. Ngiyabonga uNkulunkulu ngendlela akhulume ngayo izolo, esiqwashisa nje, esikhombisa uthando lwakhe, ngoba ngampela umuntu onengane esancane uyagcina wenza lamaphutha, kodwa uthe uNkulunkulu esekwambula ngawo izolo, ngabuka nje ukuthi yazi khona izinto esiyona ngampela singazi ukuthi siyona. Iy'ngane zizohlala zikuthi mbu ukhulume nazo, nawe ugcina usuhleka lapho, kade ukuwona umkhosi. Kwesinye isikhathi zike zikuhlanganise ngalo lolo suku lokuqala umkhosi, wena uzuyibambe kahle indaba ngosuku lwesibili, ngoba uncenga uNkulunkulu ukuthi athulise nje lo msindo osendlini. Siyabonga nje uNkulunkulu ngendlela asiqwashise ngayo, ukhombisile ukusithanda, ukhombisile ukuthi ngampela uyafisa sibe nokuphila okuphakade. Ngiyabuka nentshumayelo namhlanje isasivuselela futhi nakhona ukuthi ngampela uNkulunkulu hayi ngoba engasithandi, kodwa uyasithanda ngokungaphezulu. Uma sibuyela kuye sizendlala kuye, uyasithethelela, uyayithambisa inhliziyo yakhe yena, asithethelela. Akafani umuntu oyenza lukhuni ngendlela yokuthi usesize siyancengwa manje ukuthi asingabi nenhliziyo ezilukhuni. Ngiyabuka nje ngikade ngifunda iziKronike zesibili, ngibuka lapho umkhuleko kaSolomoni, ngibuka nje ukuthi ngibe semfanekisweni ngqondweni wokuthi wena loyo baba usuke usinxusela uNkulunkulu ngampela, unxusa njengoba uSolomoni wayenxusela abantwana bakwa-Israyeli. Ngibuka nje ukuthi nathi uyasikhulekela ngaleyo ndlela leyo, usicelela uNkulunkulu ukuthi angabe sasenza ukuthi nokuthi nokuthi. Bengimagina nje imikhuleko osenzela yona usuku nosuku, kodwa nje sihlula lapho futhi ngoba sabantu. Ngiyambonga nje uNkulunkulu, ngibuka uthando lwakhe, bengingazi ukuthi uNkulunkulu ungithanda kangaka. Nje ngimdumisela lokho ukuthi ngiyabonga ukuthi uyangithanda, and ngiyabonga nanokuthi sengikwazi ukufunda izwi ngilambulwe kumina, ngize ngihlale ngilinambithe ngilizwe. Kanti bengiloko ngilifundile ngazi ukuthi ngilifunda kodwa alingeni. Kodwa manje ngiyabuka uNkulunkulu nakhona usengenzelile umusa, liyambulwa njalo uma ngifunda. Ngiyambonga, ngiyamdumisa uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Nje siyabonga kakhulu Baba noma ngenisenzela kona, uJesu Kristu inkosi.